Sanibona. Amadoda anithandana nawo sesiteji. Abafana basebancane abafikayo la endimeni yomaskandi. Yebo ke sawa amazondo ngoba kunomculo lo okhulunywa kakhulu. Kodwa ke thina sise ngokuzondala ingoma bese sasidelana nozawethu usekela ubaba. Sidlale nje ingoma. Ingevu phansi bengeke ngakusho lokho. Asinawo maningi thina besicela support bathanda umculo wamaskandi. Ngenhlonipho siyabonga. Aí você tava dizendo, eu não vou precisar. Vai já. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.